Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu sikhuluma ngosibindi, umayeni, ubaba Mseleku, uVuyokazi, uNompumelelo, uNosipho. Laba bonke bebekwe position ukuba umamkhulu kuselo yedwa-ke athi uSibindi uzoba umamkhulu because kunento ayenzayo isizwe lesintu esizogcina ngayo phansi yokugcina yale video. uSibindi nobaba uMseleku babenethuba labahlala khona nomayeni, bechazela kumayeni ukuthi kunomntwana wesibili. uSibindi mayivela kuleyo episode uthi uyasaba ukukhuluma noma wakhe. Lo Sibindi lo othi usaba ukukhuluma nomayeni ukuma wakhe uyena lo othi ufuna amakhosikazi awu7 and into ayenzayo ulandela isiko, into ayenzayo uyayazi uzoyimela. Mhlawumbe umbuzo uthi yini engakwazi ukukhuluma noma wakhe ngento asenomqondo acabange waqeda ngawo ukuthi yiyo le azoyenza. Mabezokhuluma nomayeni kukhona umhlophekazi indodakazi yaSibindi yokuqala. Umayeni ukhomba ukuthi naye ingane umhlophekazi sawuphinde wenza omunye umntwana wesibili. Ithini-ke iplan yakho ngomntwana lo owesibili, uzokwenze njani? Nalapho futhi uSibindi uthi akawuza umbuzo obuzwa umayeni ukuthi uzokwenza njani ngomntwana wesibili. Umntwana wesibili-ke ilo kaTirelo. Uyaphinda umayeni uthi awuphendulile umbuzo engikubuza wona, ingane le yesibili uzokwenza njani ngayo ngoba le yokuqala uhlala nayo. Uthi-ke uMseleku njengoba bekhuluma kufanele kube nenhlawulo, kodwa yena uprefera ukuthi akhokhe alobole. Uthi umayeni-ke njengoba eshokuqaleni ukuthi uMseleku akakwazi ukuthi alobolele uSibindi ngoba uSibindi uzofike afune intombi ayikhulelise ngoba azi ukuthi ubaba wakhe uzolobola. Ithini iplan yaSibindi? Hey guys, uSibindi wayebheke phansi, nizobona ngi-screenshothile leyo phansi. Wayebheke phansi ephethe ingane, akazi noma wayelindele ukuthi uMseleku ephendule umayeni. Wambuza futhi umayeni wathi ingane le yesibili ithini iplan yayo. Wathi-ke lo okhulelwe akamazi, noVuyo umaze nje ngoba sekukhona ingane. Into akangayithandi ukuthi uSibindi ngoba ehlala yedwa uzohamba ekhulelisa amantombazane ecashe ngokuthi uMseleku uyamkhokhela ngoba uMseleku bephatha indaba yokuthi akulotsholwa. Waphika nalapho umayeni wathi makulotsholwa ithini iplan yaSibindi. Wekazi siyazi ukuthi i-TV show kodwa kuyenzeka ngempela ucabange obhuti phela noma phela bengasixoxela yonke imicabango yakho. Ungacabanga ukulobola ungazi ukuthi ingane ekhona uzoyikhulisa ngaluphi uhlobo? Labo zobalobola bazohlala kuphi? Yabo kwesindaba lephasi ngifisa ngathi beyinde. Ngifuna ukuthi ulohlezi ithi lohlezi ezwa kuma-video ami ngimemeza ngithi Nosipho uNompumelelo ufikile. Wambona ukuthi ufanele ukuba umamkhulu, waphuma. And mayephuma uNompumelelo kulesithembu, uSibindi ublame uVuyokazi. Bahlala useason 1 lo esiwubuka, uVuyokazi ehlenyuka naye kukhona izinto ayikhuluma nazo ngoba embeka emqondweni wokuthi uzoba umamkhulu. Uma uVuyokazi sengathi uyahlehla, uSibindi usefika nokuthi umngani kaVuyokazi okuwuViki umshintshele. uVuyokazi ube naye mhlawumbe iminyaka ewu4 noma ewu5. uNompumelelo akakhonfirmanga-ke iminyaka yakhe noSibindi ukuthi ibe iminyaka emgakanani. Umbuzo ukuthi yini le esihlukile masikhipha le ndaba yabantu abadala nedlozi ngaphandle, asebona ukuthi uNosipho uzokwazi ukuyibekezelela yena ngoba laba babili usebazi isikhathi eside.
Maye bazi futhi isikhathi eside uMpumelelo simlalela, akanayo i-plan ayitshela uMayeni eqondile ukuthi yena wenzani. Uyabo laphaya mayehleli noMayeni noMseleku, uhleli ngokuthi uyazi ukuthi ubaba wakhe uzokhuluma ukuthi bazohlawula, bekhokhe, belobole. Yena nje ufuna lento ayifunayo kodwa futhi usafuna ukubhebhisithwa. Ufuna lento ayifunayo kodwa akabhalansile ephaketheni. Uma uMayeni ehlokoloza leyo mbuzo akaphenduli. Mase ngibona ngathi-ke guys, masithi akathathwe ehambe eyofaka olwandle, kwenziwani olwandle? Bembhukudise khona. Ulwandle ubhuti wakhe ngithi ulwandle yena umkhulu enza izinto kufanele ukuthi engabe yazenza labo bathi befuna ukwenzani, balungisa umsamo, bakline umsamo, bebuka ukuthi uMpumelelo uzobanjani. Ngoba manje uMpumelelo akazile kuMayeni ngoba uzokhuluma noMayeni. uMseleku ngimbeka eceleni noma ekhona ngoba uMseleku ufike la ku-season 6 episode 1 wathi lento eyenziwe uMpumelelo ekhuluma ngabantwana abathathu wenza exactly lento ayithandayo, lento ayifunayo. Kodwa mase yibuya indaba zaMpumelelo, uMseleku asisamqondi ukuthi uthini ngoba le ufika abeka ukuthi mina ngizokusupport mawukhokha ilobolo, as if umqondo kaMpumelelo usu-ready, as if umqondo wakhe usulapho. Manje kumbuza ukuthi maye ebuza ukuthi ingane yesibili uzoyenzani kulaba abade bethi-ke uMayeni uyakhetha akaze akhulume ngosingabakho. Wakhuluma ngosingabakho kule episode le ngiyibalayo, episode 7, mase uyophela ebuza ukuthi ingane-ke uzokwenza njani. Wathi-ke uMayeni njengoba uMseleku ethi uzolobola, iplani yabo-ke bobabili noSibindi ithini, ney'ngane zizokhuliswa ubani ngoba uMseleku kwayena akazenzile endlini kaMayeni ngoba unamakhosikazi awu-4. Into edinga ingane konke kubheka uMayeni ngoba uyohlala nengane ekhomba-ke intombazane umhlophekazi ukuthi zonke izinto zenziwa uMayeni. Makufanele ukuthi umntwana akaphathekile, uMayeni uhambe uyolala esibhedlela. Lo usezoreport ukuthi kune-pregnancy yesibili. Umbuzo uthini iplan? Akamphendulanga uma wakhe-ke ngenixoxele guys, wavele wabuka phansi, wabona futhi ukuthi udidekile. Hayibo, wabona ukuthi udidekile, waze wathi akayizwa into uMayeni ayibuzayo. uMayeni njalo ubuza ubaba wey'ngane ukuthi ithini iplan ngey'ngane zakhe, akayizwa. Manje-ke into esesiyikhuluma-ke thina bo-anti laba abahlebayo ku-social media ukuthi uNosipho akawabongini lama-episode ngoba uNompumelelo ubemtshelile ukuthi uzoba umamkhulu kodwa akekho. Isizathu sokuthi uMpumelelo akasekho la uVuyo ubekhona ku season 1 ezumamkhulu wa season 1. Njengamanje usekhishwe uVicky, nanokuthi-ke ukuba khona kwakhe ubezoba u-number 1. uMayeni-ke uthi uMpumelelo njengoba esekhulumela ukuthi khona owesibili okhulelwe uzofuna enye girlfriend ayikhulelise. uNosipho izile leyo part, uthi uMayeni ngoba sewukhona umhlophekazi, kukhona usingabakho, bebengakazi ukuthi ukhona ubhuti omncane ozayo futhi. Wathi uMayeni njengoba nje ekhuluma kanje usezofuna enye ayikhulelise. uTirelo uthe njengoba ekhulele okusho ukuthi-ke sebuphelile ubumnandi bakhe ngoba uMpumelelo usezothola omunye amkhulelise. Wakhulelwa kuzomunye emva kwakho. uNosipho-ke bakithi uNosipho uyawuqeda umoya wami ngingahlangene ney'ndaba zakhe ngoba uVuyo ubomamkhulu noMpumelelo ubomamkhulu. Uyabona ukuthi omamkhulu sebeshile bobabili, yena kuzoba umamkhulu ohlukile. Sesifikile-ke kwisintu. Anaze-ke ningiphendule-ke guys ngilobo ngibuza ngesintu-ke kulo understandayo. Ngicela-ke ukubuza-ke ngesintu-ke futhi esibekwe uMpumelelo ukuthi lesintu asihloniphi yini
or abadala, because abadala angithi ogogo nomkhulu abangasekho la benzela bona iqiniso. Laba ogogo nomkhulu, okhokho, bonke abadala, amadlozi, abawahloniphi amanye. Ngisho ukuthi ngoba uMpumelelo enoVuyo kade bekhona kunabo abadala bakaVuyo. So abakaMpumelelo bayabeqa abakaVuyo benze ngathi abababoni, sekukhona ney'ngane eziwu-2. Bengithi-ke manje ngiphendula ngale ndlela le yesintu, isiZulu engisaziyo, ngizoyithola le ndawo. Mase ngibuya-ke sengizobuza lo mbuzo. Sengilinde-ke kwaze cishe uyaphela u-season 2 angimtholi oyimisele ukuthi asho ukuthi njengoba uNosipho ezobeka kuqala, abadala bayafuna lokhu nalokhu because benzelwa iqiniso. Leli qiniso-ke labadala leqa lezi ngane eziyi-DNA yabo, beqa lo msebenzi wabo, ngoba phela manje uma u-recognize ukuthi into osuyenza ihlangene nalaba abadala, ney'ngane-ke zikaVuyo zingena phakathi. Bekuyini umfana ukuthi abekezele enze izinto kangcono, amanye ay'qhenye ngokuthi wenzele iqiniso iy'ngane zakhe. Angisho kabi kuNosipho, angilwi naye untombazane, futhi nje kwayena-ke uNosipho uhambe waye e-university waphinda kabili amajazi emfundo, akanayo ingane. Kanti yini le fundiswa iy'ntombi laphayana? Kuthiwani laphayana? Angisho ngomoya omumbi, ngoba manje lona simbona ku-TV confused phambi kwethu. uNosipho ume phambi koprofesa, oprofesa bamfundisa izinto abamfundisa zona, waze wagqoka amajazi kabili. Engithemba futhi ukuthi usabhiziwe, uzogqoka elinye. Ontanga yakhe uma sebeqedile bayaflya, zigcwele iy'ngane ko-South Korea, ko-China, amathuba ayavela ngaphandle, bayahamba. Lena baningi obhuti ozobona ukuthi hawu, lo ngingambuyisa ekhaya makuwukuthi ubone sesekuyashoda le-South Africa. uNosipho yini uNosipho? Guys, sengiphumile. Iyangidina le ndaba, angisengitshelile, iyangidina le ndaba ukuthi yini le fundiswa iy'ntombi laphaya. Mase iy'ntombi lezi siy'bone ziyothatha amajazi emfundo. Mase yibuya iy'ntombi, iy'nyanga ziyahleba, ziyasho ukuthi hey, qaphelani ukuthi nokuthi, ngoba sekufuneka intombi. Siyabuza ukuthi kusahambisana nesintu noma sekufuneka intombi la. Silalele iy'nyanga vele ziyalikhuluma-ke iphutha ku-social media, nathi ngesikwazi abaqinisile. Iy'ntombi aziphathe, zigcine ntombazane, thatha amajazi akho. Ngicabanga ukuthi kufanele ube khona uxhaso olukhona, behambe beyofundisa le ama-China impilo iba ngcono, besabalala amazwe. Kanti lokhu uyigcinela ukuthi sizokukhomba laphaya, sithi awusixoxele ukuthi kunani kuleyo khaya. Hhayi Nosipho, angisho ukuthi ngithi khona into engila khaya, nangizwa kahle wekhaya ave nizongiqhatha. Angisho ukuthi khona into elaphaya. Mina ngifuna ukwazi ukuthi yini lesinkulu kangaka engamenza ukuthi lo azibe abantwana bakhe abahle kanje. Angithi usewenzile umsebenzi, nazi iy'ngane ezinhle zifana nogogo wazo, akhulise iy'ngane zakhe. Kumane-ke simane sithi-ke uqondisile kulaba ababili, nabo abantwana bakhe abahle, bazokhuliswa bani manje? Ubuza mayena ukuthi yiyo le nto abayibuza ukuthi bazokhuliswa bani abantwana. Usethini? Ngiyayimela into engiyenzayo. Iy'ntombi y'fundiswa ubani laphayana? Akwenziwa uphenyo, ngoba iy'ntombi ziyaphuma la, sithi siyabona ku-TikTok, sithi hayibo, hawu,
Sesibona ukuthi kade kulotsholwa. Angisho ukuthi ukulobola akubi we-guys akufanele, kodwa nje khona e-KZN angiyikholwa lezi ndaba ngoba fana nenganekwane nganitshela. Ngathi ngisho kuma-movie khona enye imuvi kade engiyibukile futhi engiyintombi nto. Ngixoxela yona ngesinye isikhathi. Siyabuka ukuthi iy'ntombi zayay'phatha zingena ema-university. Mase yiphuma ema-university sesihlangana nevidiyo la ku-TikTok siyabona phela matching outfits. Bekuzolotsholwa-ke la. Hawu, mase siyezwa nabo abanye omama intombi lena isiwu-number 4 isiwu-number 3. Ingane ade igcinile ayazi lutho. Sifikaphi? Kumalume oney'ngane eziwu-6. Yini leyo guys? Yini? Ngiyazi ukuthi asiwobani akufanele sikhulume kakhulu ngezinto esingazazi ukuthi zayiqalweni, kodwa ayihlali kahle emoyeni wami lento. Azixhaswe lezi y'ngane zihambe e-South Africa mawukuthi amathuba e-South Africa ayashoda ngempela. Le ndaba le ikhona la enginalo iqiniso khona. Ukuthi yini asazi, kodwa ikhona. Hawu! Ubaba oseney'ngane eziwu-6 umzali uqalazelani iy'ntombi? Iy'ngane eziwu-3 zinhle iy'ngane zakhe, kufanele y'khule eduze kwakhe. Akafune indlu, akafune indawo yokwakha, akhe eceleni enzele iy'ngane zakhe zazi ukuthi zinendlu kababa. Ngoba phela laphaya eMzumbe, lezi ey'seMzumbe izindlu zakubo nama-siblings. Yena manje ngoba esewu-father of 3 akakhe-ke okwakhe efuna umsebenzi oqondile naye enze njengobaba. Kunalokho ungene ekhwapheni likababa. Uma ubaba esefika laphaya kumama abasenazo iy'mpendulo bobabili. Niyanibona kodwa? Mayesebuza umayeni imibuzo akesekho ophendulayo ukuthi iy'ngane-ke zizokhuliswa obani ngoba nangu ubaba wazo. UNosipho-ke yena ubona ukuthi-ke emuhleni efundile ngoba noVuyo bafundile, noTerelo nawe uyaqeda. Okwakhe kuzoba nomehluko. Uthi umayeni uzofuna enye intombi. Cha, uma-ke wavela ukuthi khona esenikusola umsola kuNosipho, hhayi, ngeke ngimlinde yena. Angithi ogogo basho ukuthi umuntu ozoba nomntwana awukhulumi kakhulu ngaye izinto ezimbi. Ngiyothi hawu, mhla kwavele segqoke ingubo ephinki. Ngiyothi hawu, Nosipho, ngoba uthando nesithembu kukhona, izingane zesithembu kukhona. Usungamane uphoxeke into engathi shu ngoba uma ingavele nje disappear yabo, singabe sisazi ukuthi kwenzakalani. Ahambe e-South Korea. Nkosi yami, iy'ngane y'plagani ngani lezi ey'phuma ema-university ukuthi sihambe kanjani. Nazi iy'ngane ziyavela ko-UK, nazi ezinye America, ko-Germany, ko-South Korea ziyafundisa iy'ngane, impilo iba right. Uphuma e-university ufuna ukuyohlala eMzumbe ngoba uzoba unkosikazi ohloniphekile, uzobe ebopha iduku, ugqoke Nosipho. Guys, uNosipho usuke wavela ku-TV kodwa lento le ngiyayibona yenzeka. Mase ngithi kanti ihamba kanjani le ndaba? Hhayi beyichaze-ke abanye osisi bethu kodadewethu abadala-ke bethi-ke phela vele kaZulu kenze anisiyekeni, siyekeni. Isikhathi sogogo sidlulile. Imisebenzi ikhona, zikhona izinto ezinhle. Oney'ngane akabheke iy'ngane zakhe elungise indaba nomama bey'ngane ngoba lo oney'ngane uye lo ozosuke ku-10 years later uyozobe sethi obhebe mama banje eshawa izindlela. Eseqala leyo ndaba ukuthi obhebe mama banjena thina kaZulu eshawe izindlebe zombili. Eseqala leyo ndaba ngoba sibonile ukuthi wenzeni kuma wengane zakhe eziwu-2.
Waqala nje wathi, "Oh baby mama," esethe ukukhula, esenezwe elibhesayo, esezenza ukuthi wazi yonke into ngesiZulu, eshawe izindlebe. Hhayi gazi, ngiyanihemela kodwa le yentombi, hhayi, le yentombi, hhayi.